njengoba ngikubuza ukuthi simbona kanjani umuntu uthi cha ngempela lo akasafuni ukubhema because njengoba ungitshela ukuthi ngeke uzumiyekisa umuntu ukuthi abheme. Umbuzo esinawo njengabazali simbona ngathi lo muntu ngempela ke manje useyimiseleke ngokuyeka ngoba bayavuma bethi bayakufuna ukuyeka kodwa uthola ukuthi aphinda abuyele ezidakamizweni. Simbona kanjani? Njengoba ngisho ukuthi umuntu uma efuna ukuyeka isidakamizwa. Okay, wena ungalontunja ungeza kumina uthola ukuthi uyafuna ukuthi unginike usizo lokuthi ngiyeke lento yabo. Okay, it's fine nami. Okay, ngoba uzobe ufike kumina ungizumile ungakangitsheni ukuthi hayi ndoda ngifuna ukukunika usizo. Okay, ufike kumina uthi hayi ngifuna ukunika usizo. Okay, nami ngivume cause ngiyafuna vele usizo yabo lento le. Okay, it's fine. Ngitholeke lelo sizo lelo mhlambe asithi mhlambe unginike ukuthi ufike ngomsombuluko kumina. Okay, ngifike ngomsombuluko. Ufike ngomsombuluko sambe mhlambe sothenga leyo methadone or izinto zokuthi ungidetox. Yabo. Okay, ngidetox ngenza yonke into. Okay. Mangidetox ngenza yonke into. Hayi mangakafiki enhlizweni yami ukuthi okay angiyeke yayizwa into engishoyo. Ngeke ungiyekise cause mina ngingayeka uthola ukuthi wena uyitshena ukuthi sengiyekile kanti hayi angiyekile. Mhlambe ngiyaphuza lawo maphilisi ngitshobe mhlambe ngiyobhema angisabhemi ngale ndlela le ebengibhema ngayo. Sengibhema nje mhlambe ngosuku mhlambe kanye or kabili yayibona le nto le. Mhlambe awuboni wena uyintshela nje hayi angisabhemi yabo kodwa uthola ngitshobe mhlambe ngishaye kanye kodwa into engime ngayo ukuthi ekugcineni uyavela ekugcineni ngoba uzoshaya namhlanje mhlawumbe ushaye nakusasa ngale kwakusasa uthi hayi angingashayi yabo angingashayi ngiye kodwa ekugcineni mawukuthi awuthandi ukuye ukubhema uzogcina uvelile ukuthi uyabhema. Lento ke futhi ke ungake ngasho ngithi inzima yabo inzima ingathini angazi noma inosathane noma injani izinto engishoyo. Angazi noma inosathane noma kunjani ngoba iwunga uyayeka uyeke nje iminyaka mhlambe o 3 months 2 years 3 years kodwa kube khona lento ngoba uma uyekile anganosukuphuma kuyona. Usukuphuma kuyona iwonga. Uma uphuma kuyona uyayazi ukuthi okay mhlambe akugona uqala uyeka ukubhema yabo kodwa akhona uqala uyeka ukubhema kodwa uma uyeka ukubhema into ekubuyelisayo uthola ukuthi uyatshontsha kancane izinto ngisho utshontsha kancane until uzubuyele. Njengoba ngithi mina ngibuyele kuphela lami lokuthi lento inosathana ngoba uyakwazi ukuthi uyeke o 3 months iminyaka nje uyeke iminyaka kodwa angazi yini lento le ethi awushaye kancane ngoba kuyafika emqondweni wakho ukuthi ekugcineni ngizogula ngizoba ne-arrest kodwa kube khona into ethi uzoshaya kancane uzoshaya kancane uzoshaya namhlanje njengoba ushaya namhlanje vele ngeke uvuke uno-arrest. Angifuna lokhu emqondweni uyaringa uthi hayi ngeke wena wayiyeka yini? Yebo ngayeka. Awuyeke kanjani? Ngangiyeke ngemethadone. Futhi nje ngayiyeka yabo ngayiyeka nje bethu and futhi lento le inamaqhinga yabo lento le njengoba ngitshena ukuthi ngayiyeka yabo ngayiphuzela utshwala ngihamba ngashintsha namagenge yabo engihamba nayo noma ngashintshanga nawo kube ukuthi angisahlali nabo yabo. Ngisahlali nabo ngeke ngihlinele kade umngane nami ngibhema nawe yabo lonto le kuphela nje usungangibingelela hayi mfethu hamba kahle sibhemisane lo gwaya yabo lonto le nika ama advice nami ukuthi hayi mfethu awuzami ukuthi nawe wenze kanje uze uzophuma yabo lonto le phinde ngihambele yabo bese ngiyiphilela lo mpilo le phinde ngihambele yabo ngoba phela naye umuntu mhlambe uyayidinga advice yami yokuthi ngimtshele ukuthi akenze kanjani yabo lonto le mhlambe le advice yami izomenza ukuthi aphume
yabo lonto le mhlawumbe bedinga mina ukuthi ngikhulume aphume yabo lonto le mhlawumbe ngingasabhemi kwami mhlawumbe angibuza ukuthi wenze kanjani ngimtshela ukuthi ngenze kanje nokuthandaza ke futhi mhlawumbe uthandazeke yabo lonto le mhlawumbe angibuze mhlawumbe ukuthi lo muthi ke uthola kanjani yabo ngimtshele ukuthi ngothola hayi khona mina ke hayi bese ngiyayeka ke ungake ngaphuza utshwala nakhona hayi ngoba ngiyiyekile yabo nakhona hayi ngoba ngiyiyekile angazi noma njengoba ngisho lento kudunga umqondo noma ngani noma nosathane noma ngisuke mina ngisuke ngitshela ukuthi ngenzela umzali kuyiya wami ori ngenzela abantu ukuthi bangibone ukuthi angisayibhemi ayizonto engishoyo and njengoba ngisho ukuthi njengoba ngiyekile ngiphuza utshwala uthola ukuthi imali ngithole leyo mali ngibamba ushintsha yabo mhlawumbe hleli nje njengamagenge ngibambe lo ushintsha ngicobe ngiphume yabo ngiyobhema fast yabo phinde ngibuye ngize kubona yabo sengihleli phansi yabo lonto le phela vela ngana ngisabhema sengiyatshontsha ngeke ngivuke kusasa vele ngiqalekile lento engishoyo ngeke ngivuke phela vele kusasa ngiqalekile ngiyitshontsha kanjalo until ke ngaze ngabuyela yabo lonto le njengoba ubona angazi ngathini kodwa nje mfethu iwunga nje mfethu ngathini inosathana yabo awukhombisa abantu iqumbana nomuntu ofika ukukhuluma iqumbana la izolo okay ukhombisa la okay ngizayiveza khona la ngisafuna ukuhamba khona kancane yabo lento ekuthiwa iqumbana kahle mina kahle mina ngiyajova yabo angifuni uqamba manga ngiyajova yabo umjovo awukho right yabo okay wena ungayitshela ukuthi umjovo u right uma usaqala wathi yabo ungakaboni ama side effects awo usathi uma ujoveke ube right yabo mina ke okay ngajova ke ukujova ngakuhamba ngabona ukuthi hayi ngeke uyabheda ngoba manje into yokuqala uma ujovile umthambo wawushweba mhlawumbe ungawayifaka egazini okay it's fine mhlawumbe kwangavuvukala ngoba ngikathi uphusha iwunga kuyabonakala ukuthi okay nakho kuvuvukala yabo uyeke yabo leyo nto le uyeke and futhi uma uphushile khona kuyenzeka uphushe ulibone igazi li respond kodwa ke emva kokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi kanti ushwebile yabo leyo nto ke uma ushwebile ikhandelani iqumbana uvuvukala kwesandla kugcwalani ubomvu emva kalapho ngoba nami leyo nto angikhulumi ngento engenzeki or engekho ngikhuluma ngento ekhona manje enginayo and futhi lezi enginazo mhlambe zo5 yabo kanti uba lokujova yokugejayo kuyenzeka kube njengoba ngisho ukuthi lento lena kuyenzeka uthola ukuthi uyayifaka yabo wena ubone ngazi ukuthi hayi ushaye right emva kokuhamba kwesikhathi mhlawumbe intambama noma emini hawu uyabona abhlungu manje la yabo hambe sekubuhlungu yabo nje mina esandleni lesi mhlawumbe hayi uhlambe othi kubalele yayibona lento engishoyo bakwethu na yayibo ile 1 mase kuba 2 na yesibili S3 na yesithathu yayizwa lonto embobo nje wathi utshuliwe yabona le iyona eyalontunja ebenginawo lawa engakabibikho iyona ebenginawo le ngoba ibisiphola yabo ngoba ukuphola lento lena mina ngithi mase izovuthwa uthola ukuthi isifuna ukuzakhela ubovu ngaphakathi mina angiyilindi ngoba ngithi mangithinta kanje ngizoke isi right ngiqhomboze yabo lonto le ngibambe nje isa ngikhame kuphuma enye into obunye ubovu ngaba mhlambe inkomishi le mhlambe ingagcwala kwabanye mhlambe ingaba la yayibona lonto le mhlambe futhi ingagcwala ubovu okay hayi okay lawa asephelileke lawo njengoba wabona nje wonke 1 waqala yona le kweza le yabo kwase kweza le nangala futhi njoba kwakuyile le ihambiselana nale yabo
into nje phethe yodwa manje uma ukuthi abayijova i-private part mfowethu uma uyigeja epipini kwenzakalani yabo masuyijova i-private part yeah usuke kahle umthambo ungasenayo umthambo ungasenayo usungenayo ngempela ukuthi ayisekho ngempela and futhi ungabe bikho kwayo ungenza noma yini ukuthi ujove uthole uboost lo ufunayo ngisho ngathiwa umthambo ukephi kwi-private party etotolozini or ukephi ma ubona umthambo uyafuna ukuthi ufake ngoba imthambo uthola ukuthi ayisekho la yabona la siyajova nala emqaleni into wrong leyo ayekho udokotela owake wathi ngikujova emqaleni yabo le nto leyo jova umqala manje and futhi umqala umcayi kakhulu ngoba manje umuke washweba la njengoba ngishweba la washweba la uwancane ube right kuya nangegazi lakho yabo kuya nangegazi lakho mhlawumbe ngingashweba mina okay it's fine kuvuvukale kancane yabo ukuthi nje uvuvukala ukuthi nje kancane abanye kuthola ukuthi ujovile khona lento le ekuthiwa ithiki ayiwu ithiki baphambanisa amakhanda egoli bayibiza ngethiki thina siyibiza ngecrystal elinye igama icrystal yayizwa into ngisho le nto ke umuke wayishweba or wayishweba esandleni wangajova kahle mhlawumbe wayishweba ngisho nala yabona la umila ubovu angazi ngathini ubovu omnjani futhi ungagcina end up ushonile into ngisho ngoba lento le iba ivetani ivuvukale igcwale ibe ngaka njoba ivuvukale iba ngaka igcwale ubovu and futhi thina ke njengabantu abahlala emgwaqweni asithanda ukuya esibhedlela igazi lethu lingcolile asibona abantu nje besibhedlela ngibathatha sekunzima kanjani umuntu akaye esibhedlela uyithatha leli jezi lamanesi wenza imisemo ngaqosha hayi ngaqosha ugeja abantu ngemjovo kodwa ugqoke ijezi lamanesi nginakisa into engazi nginalo yazi lapho ke angikwazi ukujova abantu hayi okay it's fine no asiqale phansi mfowethu ngiyakwazi ukujova abantu asiqale phansi lento lesiyibuyisele emuva lo esikhuluma naye umfoka bani uvelaphi ukhulelephi wenzeka kanjani ukuthi uyithole manje usemgaqweni uqaleni izinto ezokubhema ngifuna ubuyele emuva kuyilose lapho waqala khona ngoba yilapho uqala khona zonke lezi zinto manje istage zokugcina lesokusona ngokukhula kwakho nempilo yakho sifisa ukuthi usendlalele yona ukusiza umuntu osekhaya ukuze ezoba nomqondo ocacile noma nesithombe esicacile ngifole ema drugsini kwenzeka kanjani igama ngumxolisi wakaBlos yebo ngibiza uBlos kodwa uma wakamdluli ngongashadi waba bona nto la mina kahle njengomxolisi wakaBlos ngikhule noma nobaba uma nobaba bangizalayo okay uma nobaba bangizalayo okay it's fine ekhaya kubaba sibabili mina kahle ngalezi ayikhathi sasibabili kahle umuntu omdala mina madoda indlalifa hayi mina ngimdala hayi ngifuna uqamba manga okay mhlambe nami ngalezo ekhathi okay ukukhuleni kwami mhlambe mina ngangisana 12 or 11 anti ngisho okay uma nobaba bahlale okay fanele bahlale emva kokuhlala kwabo kube ukuthi baxabana yabo lonto le mina lapho nginganivele ngisamncane kodwa hayi ngaleyo ndlela okay baxabane uma kube ukuthi uyangithatha khona umuntu umfana wasekhaya ongilamayo kube ukuthi ke umana uyangithatha uthatha nalofana wasekhaya uhamba uyohlala nathi okay asithathe sami sohlala nathi okay sikhulele lokushini ngamashu mina ngikhulele kamashu kakhe omusha yabo khulele kamashu wakhe omusha lento leyo khona kwamana baba behlala khona futhi kamashu kaEl okay mahlala kaEl ke okay umana athole omunye umuntu ahlekisana naye okay lo muntu
njobe ehlekisana naye asithathe ke sihlale sonke sihlale nje kahle ngilibe ukukhula yabo ngilibe ukukhula hayi sihle nje namagenge ngifunda nami esikoleni until ngize ngiye e-school ngifika 6 ka-6 ngivele nginabangani ngithola abangani okay ayihlala singene into yokuqala nje engayibhema khona lento leyo abathini ikuba eyafika kuqala ayifika ngiqala nesinema kodwa nje edakanayo ikubhe le faka la mfana lento isetshenziswa amantombazana ngizashisa yabona ngale zayikhathi esikoleni iyona ebishawa cause sasingabhema yabo iyona ebesasishaya okay fine siqale ngayo sishaya namagenge sangenela kugwayi okay mangenela kugwayi hayi sibheme ngamnandi phela sesikoleni asikho ngasekhaya and futhi esikoleni uma usuke ubhema uyazi ukuthi uyabhema mhlambe uhambe eklasini ukuthi ufika kini uyobe sekudamuke yonke into usu right yazi into engisho mhlawumbe usu right okay hayi sangingenela enkantineni kuNtsangu sayibhema intsangu emva kokubhema kwethu kuye intsangu hayi kwabo ukuthi yeke umuntu useqala newunga okay iwunga ke umuntu ayeqala waqala iwunga le ebhenywa ngamadamu ayecheswayo hayi elontunjani futhi lapho kwasa ngoba phela ngalesi sikhathi njoba manje sekuyacheswa and futhi sekuyajovwa ngisho okay thina ngalezi ayikhathi lapho ngabo 2009 kanje sasashaya sasabhema amadamu shuka intsangu ufaka ugwayi omningi thathe yona le unga uyifake ubheme okay siphuma esikole sihambe nje ekhaya yabona into le ilento njengoba ngisho ukuthi ungayibhema manje emva ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe kusasa ngeke uqaleke yabona nawe vele usuyitshena lokho umqondo uyigoqa yabo kanti hayi ngakusasa ke okay ungaqaleki mhlawumbe futhi uphinde futhi ubheme ngoba uma usafunda umfundi imali ekhaya uyayithola uyayinikwa futhi imali ekhaya and futhi ke njengoba sibhema asifani amakhaya ethu asifani yabo khona othothi sihlala nabo siyabhema banemali and futhi emakubo baphila kahle yabo lonto okay it's fine saqala ke sabhema ngo-2010 kwanyu until ngaze ngavele ekhaya ukuthi hayi ngeke lo sekhona idrug alibhemayo hayi into ngisho okay nakhona le drug njengoba ngilibhema lawo methadone wathi kanze ekhathi noma ngingasho kwangakafiki kodwa noma mhlawumbe kwangakazeki ngaleyo ndlela ukuthi uma ufuna ukuyeka okay ungayeka ngento kanje okay sengiyabhema sengigxilileke manje ngempela ke ukuthi hayi sengibhemela intsangu neho okay kwaya nedosi yami okay yathi ukwanda sengiyaqaleka manje okay fine mhlawumbe noma akazi ukuthi hayi mhlawumbe sengiyabhema yabo mhlawumbe ngibhema into kanje kodwa abantu bayafika bamtshene ukuthi ayazi ngibona uSibanibani ihamba nabantu kanje ufike kuyena umzali akutshena ukuthi yazi wena kuthi uhamba nabantu kanje hayi ungihone wena hayi mayikho leyo nto hayi mhlawumbe besihambisana yabona mhlawumbe yangisukela yabo into enjalo uyiphikela ekugcineni kuhambe uvele umzali uthi udlula ngetaxi uyakubona ukuthi awunangu hawo okay it's fine imwa yangena kanjalo umana umanje wangisho ukuthi waxabana nobaba ovele wasuka eli waya kamaphumulo usehlala emafamu amaphumulo okay sekuwukuthi mina ke sengiyamhlupha umama sengiyahlupha olede ekhaya thina sikhule kudayiswa intsangu eminye ode ekhaya idayisa ngabo plastic laba bamgqoma abamnyama uthola ukuthi angani phela vele siyingane kuyazi ukuthi asibheme ekhaya intsangu ifihla nje sibuka kanje kanti abazi ukuthi mina sengivuka ebusuku or ekseni uthola ukuthi basalele yabo ngiyageza mhlawumbe yabo lonto le mhlawumbe ngiyageza mangisuke ngigeza ke mina ngigeza ngalesikhathi uthola ukuthi basalele yabo ayekho umuntu ongangicabangela ukuthi mhlawumbe there's something wrong esengiyenzayo yabo lonto okay
mhlambe ngifike ngivule lo khethini ngithathe nje insangu mhlambe engagcwala mhlambe uplastic mhlambe ibe ngaka yabo mhlambe noma engagcwala ngoba isuke iodiwe iningi ngifake kahle ngifake ibhaka kube ngigeza leyo nsangu leyo yofike ngibheme esikoleni ngibhemisa abafethu enye ngidayisa okay hayi manje baye ekhaya bamba ayibabona ukuthi hayi ngeke lo muntu useyabhema lo okay seyahlupha futhi okay sekunezinto eseyilahleka ekhaya noma ngazona ukuthi mhlambe ngithatha amafoni ngithatha amabhodi microwave ngoba kuyadayisa ekhaya uthola ukuthi ngithatha lo 5 rand yabo ngithatha lo 10 rand kodwa manje uthola ukuthi bayabona kodwa manje ubona ukuthi into yakhe ayingeke isiyehle kodwa manje ngizothi uba ngoba akayenzi leyo nto antayo seyayenza ke ngahlupha kwaba ukuthi uma uxhumana nobaba kwaba ukuthi nje uma usengidinga ukuthi ngiye emafamu because usizo ngizolithola khona njengoba ngisho ukuthi ngalezi ayikhathi uma madodana babengekho kwawukuthi uma ufuna usizo ukuthi nje uhambe emakhaya yabo ngoba phela vele emakhaya kwazi ukuthi idakamizwa nje wona labo mawunga ayilonto nje azikho into ekhona nje mhlambe insangu kwayi yabo lonto leyo okay umama okay afuna baba okay it's fine ngigive angacaca ukuthi okay angihambe ngekhona okay hayi ngihambe ngekhona kwi-timer ngifike kwi-timer okay ngihlale nalo mangihlala nalo vele selitsheliwe ngami ukuthi mina ngibheme ihunga sengiqala nokuhlupha njengoba ngila ngiyamxaka yayibona lonto le ngiyamxaka okay it's fine ubaba ngihlale naye angifake esikoleni mengifake esikoleni okay ngithola abangani nabo phela vele manje ngithi ngiyalandelela ngabo nabo ngithola ukuthi hayi bayibhema lento yayibona lonto le ngithola ukuthi bayibhema lento hayi okay hlanganisa asigcine sibhemile nabo abangani bamasemakhaya sigcine sibhemile ekhaya ke ngoba ngisho ukuthi ngafika amaphumulo ekhaya obaba bathathu baba wami omdala mase kuza omunye yabo kanjalo bathathu kahle lo munye wesithathu une safe yemali le safe le yemali ngicabanga mhlambe ngingaku kalela kuhlambe engakanani le nto kwakuyisigubhu sagesi mhlambe singaka kodwa manje uyakwazi ukuthi uyenze isafe uyayivuleka kanje uma uyivula lapho kwagcwele 5 rand bodwa begcwele impompo and futhi uyayikhiya le safe yabo lonto ngisho umuntu kahle obolekisa ngemali hawo wenzani uyisecurity okay ukhiye uyawufihla njengoba ngisho ukuthi safe ukhiye uyawufihla lo muntu lo okay okay it's fine nami phela vele sengiyabhema vele ngisuke ngilontuza mangena okay thola yabo ngendlela iunga ekwenza ukuthi usengayo umqondo ube fast ngale ndlela ngisho ngangakubona uyifihla into yabo angathini mhlambe yabo ekhaya njengoba ngisho ukuthi ukhiye ngagcina sengutholile mina ubaba uma engena kwi-safe yakhe ekamereni lakhe ixhubene ikamero lakhe lixhumene nekhishi yabo ifike kube nje izindlu yabo kodwa manje ungena ngale iminyango yokuthi ungena ngale la angene la into ngoba ngase ngufuna ke ngempela ke ukhiye ngase ngufuna ngempela ukhiye sengibonile ukuthi nabangani bami phela vele ngani ngafika emakhaya abafethu izihlobo zami zijwayele ekhaya abafana bangangami bayabona lo muntu imali mayibala yabo angakazi lutho mina ngemali yabo bayabona lo muntu mayibala imali yonke lento le yayibona into engishoyo shuthi okay laba bafana basekhaya bangitshela laba ukuthi hey le ndoda ine safe kanje yabo athi ine safe angakazi mina ine safe le ndoda
ayinemali indoda ngitshela ngumfana oyihlobo wasekhaya ayinemali indoda ngithi le mali ngiyithola kanjani ke ngithola kanjani asho ukuthi hayi u5 rand hayi ngelinye ilanga okay ngiyibone le safe yabo ngiyibone le safe ngithi manje ngithi u5 rand inkinga ukey ngelinye ilanga athi azuthini hayi ngizomgela ngizogcina ngutholile yazi wathi engena ekamereni lakhe wangena ekamereni lakhe avele ngihamba ngongena ekitchen yabo uyongena ekitchen ngiyalalela yeso angiboni lutho angimboni naye ngoba ngase ngazi ukuthi kahle kahle uya kwi-safe yakhe ngasondela kancane ngalalela ukuthi kahle kahle ukhalaphi lokhiye yabo ori naye ukuliphi khona yizonto engishoyo noma ngangabona ukuthi ukuliphi ukephi kodwa mangizwile ukuthi ukuliphi khona ngeke ngihluleke ukubheka ufihle into kuleli khona ngizwile ukuthi ila ukhwashazaphi ila yabo ila noma ngakubonanga kodwa ngizwile ukuthi ngala kuleli khona leli okay aphume yabo phela nami ngisayifikela yabo sivele kodwa phela sengiyafunda yabo lona hayi aphume yabo ngithi manje awukuthole hayi okay yabo ngingavuli yabo lonto leyo ngingavuli bayiphaketheni vela kekho basebenza yabo basebenza or bangani babo hayi njoba ngufaka ephaketheni ngiphuma yabo njoba ngiphuma hayi ngoba ngiphuma ukuthi ngiyapaya kahle kahle ukuthi othi ngibo ukuthi usakhona yini ori umuntu mawukuthi ulapha ya ungathatha isikhathi esinganani ukuthi azafike la kumina yabo hayi okay ngibuye ngaphakathi ngivule hayi songitholile ukhiyangana ngivule manje ngithi u-friend abangaka hayi zonto bacole impuphu hayi okay ngeke ngisho ukuthi ngathatha kanje 1 ngithatha phela ngisasaba or noma ngathathanga kanje kodwa nje sengithatha leyo mali ukuthi ngiyitholele into okubheka hawo hayi okay hayi is fine okay ngihambe ngiyobhema ngithole lo fana sekhaya ngimtshele bese ngitholile okay yabona nto le hayi ngitholile okay umina athi hayi ayifana hayi lungile hayi sihambe sekhaya yabo kube ukuthi vele phela ithama liyasebenza yabo lo nto le limatasa hayi sithole nalofana lo ithuba lokuthi kahle kahle sithole le mali yabona hayi okay naye angifuni ukumtshengisa ukuthi lokho uhlalaphi uzobuya yedwa yayibona into le ngoba phela emakhaya kuyenzeka uthola ukuthi egcekeni akukho umuntu kodwa izindlu zivuliwe yabo hayi okay ngihlalise ngale kule kamera ngivule lana ngithathe leyo mali hambe ngiyekuyena nayi imali mfethu hayi okay sehle mhlambe siyolontonje siyonto esenza naye ngiyamfihlela ukuthi ngiyabhema kodwa ngiyamfihlela ukuthi ngisatshontsha yena uyazi ukuthi okay ubebhema yena iphuzela utshwala ke uthola ukuthi ke ngithenge lo tshwala ngimtshela temperature ngisathenga into ebhatshobe bam ngibuye kuyena yezwa into engisho mangibuya kuyena ayihlale kamnandi ngathi angikaze ngenze lutho imali esikoleni ekseni ngangivuka mina ubaba esalele ngivuke ngo5 u5 ngiyageza angani esikoleni ubaba usalele ngishaya ngathi ngiyageza vele usekamera uyangizwa nganikhala namanzi yabo lento umnyango nguvalile phuma ngithi ami kamera nalo baba vele uyena lo baba usithama encane suke lisemsebenzini hayi kube fike lapha yana vula isafe ngisayesikoleni sayi ngivula isafe mangivula isafe mhlambe ngisavune nje mhlambe into engaka yo5 rand yabo lento caphuna kusala hayi faka ibhaka mangifaka ibhaka ngifaka ibhaka mhlambe okay ngezeke sengiyageza kodwa sengiyenzile into yami sengikhulekile ngidle ngenze yonke into ithama nje liyavuka elengizalayo okay sengisothe yonke into and futhi nobhaka angubekile budede ngoba phela unemali ubaba ke uyilo muntu lo othanda ukuthi into muphethe into mhlambe njengoplastic kanje athi yini le yayibona into le
afuna ukuyibona into kanjalo ayikho into afuna ukuthi imeqo hawo mfethu kodwa uzalwa usikhothela nawe mfethu babe okay hayi kube ukuthi hayi le mali le okay sengiyotholile njalo yazi njalo manje esikoleni phethe imali nabangani bami sebeyazi laba babhemayo okay mangifika ekseni esikoleni into engangenze uqala ngangiphethe imali ngimtshene ngithi mfethu asambeni asehleni siyaphi siye-drobheni lelincane masifika khona hayi first bam ekhaya phela vele bazi ukuthi ngisesikoleni ngoba phela kunobhoda hayi spam yazi ngendlela ewulimazayo umqondo mina le mali le ngayitshontsha yaze yabonakala yazi esho umningazi wayo uthi hayi ngeke imali yami yehla noma engenayo ukuthi ishawo yehliso uba mfethu ngikutshele ukuthi ngangingengedwa njengoba le mali yehla ngelilanga mina ngabhayiza ngokuthi sesidakiwe nanomfethu sangena endlini yalo baba lo sathatha ukhiye wavele wayibona yabo manje mina manje ngingekho uthola ukuthi mhlambe ngiyekubangani bami yabo lo uyafika la ekhaya angene avule usehamba nabanye abangani bakhe avule savune manje uyophuza utshwala angazi mina angitshelwa mina yabo and futhi angiboni ukuthi nami hayi ngeke imali iyalimala sekhona nomuntu owesibili yebo lonto leyo hayi owesithathu phela ubona owesibili hayi ngeke angiboni ukuthi hayi sekhona nomunye oyishayayo yabo njobe ethi lona and futhi yena lo njobe eyishaya useyishayela ephuzwini lokuthi vele mina uhlala la ekhaya and futhi yaziwa ukuthi ngisukeleni yabo and futhi yena noma lo muntu wayengangikhathi le mali wayengayithatha yonke kuthiwe mina yabo hayi imali uyayithatha imali shothi hayi imali siyaphela yes imali sidla naye lo angazi ukuthi uyabuya yabo hayi once limana day ngelinye ilanga njengoba ngisho ukuthi umuntu omqondo yawulimana ngelinye ilanga kuyi weekend lofana uhlala komalume yabo wasekhaya ngelinye ilanga kuyi weekend okay wathi uzolala ekhaya lo mfana lo okay vele ama time mfethu akana inkinga sihlobo emakhaya uyazi yayiphilela sihlobo hayi okay salala njengoba tholana namhlanje one day kanti njengoba silala lo muntu lo usemsebenzini abuye ekseni njengoba ebuye ekseni thina silele nalomfana lo silele dining room ikamero la baba yabona hayi shothi njengoba efike ebuye emsebenzini avule le safe le athi mayivula mana mesingaka yazi into enze kwenzakalani hayi yakutshela wena lo akazange avuse umuntu kwayisekuseni wahamba wawukha induku wabuye wathi uyavula angane dining room sayisekuseni kuvaliwe hayi into ngisho kuvaliwe ayiwanoka futhi wanoka ngihamba ngavula ngathi ngiyavula ngathi nje ukuvula hayi ashinduka into engayithanda ngoba la kulo yaqhuma kuyena lo munye yabo lo munye yaqhuma kuyena ngayisola yabo okay lafika ithama encane lasho ukuthi uneshwe nganani ukuthi uyena lo kusathiwa uyena kusho ukuthi ibona kusathi uyena angakazi ukuthi lo mina uyafika ezoyishaya imali yabona nto hayi yaqhuma induku yaqhuma kuthina sobabili ayaqhuma kuthina sobabili ayaqhuma kuthina sobabili heyibo emva kokuhamba kwesikhathi ngezwe ukuthi naye lo unesandla kule mali le engasho ngathi ibambe ngathi wayithola induku kushuthi naye wathola umvuzo nami kumele ngithole yabo akatholanga induku for mahhala yabona ngisho ayitholelanga for mahhala kahle yena kusho ukuthi ufuna uqhatha mina kahle ayitholelanga futhi for mahhala
ngoba ngisho ukuthi hayi bafethu ihonga bafethu uma ungayiqali bafethu ngoba ungayibhema manje uthi hayi ngithi uthi kushayise kancane yazi izokuphatha kamnandi ngale ndlela yokuthi ikuphatha kamnandi usuku lonke uyibone singaseke isidakamizwa ongasibhema ngaphandle kwawo ubone insangu mawuthatha usebenzisa insangu ngakushayisa ubone insangu u0 yabona mina umjovo njengoba ngijova anginawo 2 years ngijova noma ukhona 2 years mhlambe unyaka wesibili lo futhi nalo ophelile engiqale ngawo ngaqala umodala manje mhlambe ngabo April kanje yabo iqala nje phela vele bengishayisela ngibhema lokho okuthiwa ama capsule lokho okuncane okungaka yabo anginawo isikhathi 2 years ngibhema ngijova yabo lonto le okay umjovo ke mfethu nami ngangeniswa ukuthi kahle ukubiza kwaleyo ngale ebengibhema u35 rand le esibhema manje u20 rand ngoba na umjovo ngawuqala kunzima ngiqalekile ngicela umfowethu ukuthi angibhemise wangitshela ukuthi yena uyajova kwaba ukuthi hayi othi ngishaya yabona into le nanani futhi umuntu khona umuntu ongena esidakamizweni ngenxa yokuthi wena uthe yazi umjovo umnandi yabona ngokukhuluma yabo uthi nje siyakhuluma zama uthi bafethe umnandi umjovo yabona into le yazi mina ngizothi mase ngisekhaya ngicabanga ngifuna ukuyizwa lento le ngifuna ukuyizwa khona umuntu ongena esidakamizweni ngalokho ukuthi uxoxa kwakho yabo okay nami kwaba njalo okay it's fine umjovo okay kwathi hayi umjovo yabo umubhema umushayi mhlawumbe uyoshaya manje ngaze kube intambama ubhema okay ngathi ngi-experience leyo nto leyo yabo ngoba phela ngisafika okay ngathola umuntu ozongijova vele ngangisanayo imthambo yabo lonto le kusa-right awangishaya yabo lonto le angishaya wakhe okay ngayizwa leyo nto lethi akumnandi wona yabo ngaze ngangena-ke hey inkinga-ke engibe nayo nje uthi ngoba kule nyanga le uma phela vele bese ngi-understand ukuthi ngiyayibhema iwonga yabo and futhi lento engishoyo hayi ukuthi i-right uma mina kuze angigweme ukuthi ngitshontshe ube ngipha imali yabo lento le mhlawumbe athi hayi ekuseni nawo 15 rand yabo hamba obhema ngoba uyazi ukuthi mhlawumbe njengoba ngingabhemile ngisangenza into ebhedayo la endlini kusangalahleka into yazonto cha njengoba nginika lo 20 le mali le ngigweme iy'nhlelo ey'ningi ngoba uma enginikile iyakunika mase ngiyahamba sengiyoyiphantela yabo inkinga iba sekuseni mfethu yabo njengoba ngila ngikutshena ukuthi wena mfethu uma vele wazi ukuthi ngibhema lokho kuthiwa ama-capsule yabo akazi ukuthi ngiyajova akazi ukuthi ngiyajova and futhi lokho bengingafuni mina ukuthi kuze kufike emadlebeni akhe aze akwazi yazo into engishoyo mina-ke bekufika ubaba la ezongibheka yabo ubaba nje mhlampe uthi ngokule nyanga iphelile kuyo umuntu nje vele ofikayo angibheke yabo lonto le angishiyele imali obhema angilonto yabo nje angiphathele izinto nje mfethu njengomuntu akade angigcina yabo afonele hlala sixoxa hayi ngimtholile yabo into enganjalo ngelinye ilanga wafika ubaba la wangangithola yabo wathola bona labangani wathola bona labangani njengoba ngisho ukuthi ubaba uyilo muntu lo othi umphethe into afuna ukuyibona ukuthi khonani yabo ori abuze ngawe kumuntu uyayibhema mina ubaba kwe open yabo ubaba open bakhe uma efike la uyangibuza ukuthi wendoda usabhema le ungale kanje kuphela yabo ngithi athi irock awakayibhemi hayi ngithi mina hayi baba irock ngiyayibhema yabo kodwa angigxilile kakhulu yabo akabi kanti khona
imjovo eyayila yabo ephaketheni le mjovo njengoba isephaketheni ubaba angibuza ukuthi yini le esephaketheni yabo akazi ukuthi ngiyajova ngimtshela cha izinto zami zokubhema yabo into le oma-foil wathi ngikufaka esigubhini yabo angifuni akubone yabo le nto le kanti umuntu usazofuna ngale nto le ukuthi kahle lo muntu usabhemiunga phela yini yabo noma irock ingayona inkinga yabo kodwa mfethu yazi ngathi ngingekho lo muntu lona angangithi mangifikile angibuze kuyena or angibheke wamkhuthi angazi noma wambuza yini ukuthi le ndoda ibhemane yabo lento leyo yazi lo muntu lo wavela wamtshena ubaba bathi hayi uyajova lo muntu amtshelayo na ambuzayo naye uyajova yabo athi hayi uyajova lo joviwe baba useyazi sengiyajova into ngisho bese afuthi since lapho angizange ngisaphinde ngisambona yabo azi ukuthi ngiyajova vela fonela umama yabo mefonela umama ngaleso sikhathi efika bemtshela ubaba wayezongilanda mina ezongilanda la eThekwini kunomsebenzi cabanga ekhaya kaMaphumulo weingane zonke yazi into ngishoyo weingane zonke zasekhaya njobe ezongilanda imina ngedwa engekho cabanga okay njobe ngishoyo bakubaba ahambe kube ukuthi ehamba usetsheliwe vela fonela oledi alitshele ukuthi lo useyajova lo oledi ehlala amaphumulo yabo ubaba uhlala oledi ehlala kaMasho ubaba uhlala amaphumulo alifoni alitshela lo useyajova yabo mangifika mina kulo mngane nami lo angitshela ubaba kakadela baba wakho kadela ekufuna uthe kunomsebenzi ke umsebenzi ekhaya okay ngilale ke futhi la yabo ngilale ngakusasa ngizama imali gibela wami angike amaphumulo phela amaphumulo kodwa ngiyaphi ngiyakumama ngikutshena ukuthi madoda ngafika lapha uma uyasebenza uma ngifika nintambama nyamo ngizocelani imali yokugibela ukuthi ngihambe ngiye amaphumulo kuyioleni ngathi ngifika nje mfethu eqhamuka uma ngihleli ngaphandle wathi uyapi nje kule nyanga le wathi uyapi ufunani la ngathi hayi uma ngize kuwena ufunani la ngisakudinga wena la hamba wena usuyajova wena ngathi ma yini uyizwe ngoba leyo nto leyo wangifonela ubaba wakho wangitshela ukuthi wena usuyajova wena angidingi la hamba yazi into engayenza ngacela imali kuyena ngathi ma sacela nginike u20 rand gibela ngihamba yazi wanginika mfethu 20 rand wathi mina nginike u20 rand mfethu ngangabe ngisafuna vele imali nganginayo ngithengile ungaya mhlambe yayi5 nemjobo yami khona yabo ukuthi kahle mangifika mhlambe ngilala kuyiolele ngibheme ngibe right nje yabona into leyo hayi anginike u20 rand mina nginike u20 rand yazi njengokuthi uzonginike u20 rand ngibhekele yazi ngahamba ngabheka emuva mfethu futhi naye mhlambe mawukuthi wayengibuka wabona ukuthi akabheke emuva ukuthi yabo uyabuka ngahamba mfethu kaze ngawujiki khona mfethu yezwa ngahamba ngempela ngathi awema mfethu lo ngixosha kanje mfethu kodwa ke hayi ngobe ngixosha kahle nami izenzo zami kodwa ke usengazenze kanje athi nje hamba yazi njengoba ethi hamba angakamchazeli nanokuthi njengoba ngize la ngizokwenzana and futhi njengoba naye engixosha akazi ukuthi kwenzakalani lapha kuyithami yabo ngizomchazela ukuthi manje njengoba ngize la ubaba wenza umsebenzi kanje yabo ngimbeke nje konke kwaba ukuthi mfethu uyangixosha ukuthi ngihambe yazi ngahamba mfethu kuze kube imanje lo msebenzi wenziwa angikho mina ngiyacanga ukuthi mina nje ngedwa engangingekho le nto angiphatha kabuhlungu ngezwe yangiphatha kabuhlungu mfethu ngasho amadoda
sengaze kwenza umsebenzi kini mfethu ungabi bikho mfethu or ke mhlambe ngizofika ke mhlambe bangibenzele ukuba bangenza kona kodwa nje mfethu it's totally wrong ukuthi kini mfethu ungabi bikho ukutshela ukuthi ngosukela ukuthi kwenze ukuthi okay uma wazi ukuthi ngiyajoba yobe sazi ukuthi ngiyajoba nje ngila hawo so into engishoyo ke bafethu ukuthi hey into ewumanka eyakukhipha nje ekhaya straight ngathi ngiyohlala emgaqweni manje mfethu it's done now angiphume ngiyolala phandle yini bona ngifethu ke mina yeah noma si close kakhulu yabo yeah siyatshenana yabo mina uma ngendlela engimthanda ngayo mfethu uma ngizosuka eduze kwakhe or ngizohamba ngiyamtshela ukuthi hayi ma cha ngindaweni ethi yabona into le okay uma mina ngathi ngizoza la eThekwini ngahlala naye nje phansi yabo ngoba phela ngamtshela ukuthi yabo eThekwini kungcono kunala eThekwini imphando miningi yabo yeah ngicela ukuya eThekwini ngahamba futhi ngaya eThekwini yabo kodwa ke mina njengoba ngila ngahlala phansi nomzali ngamtshela ukuthi ma kunokuthi ngihluphe wena ngilibele ngitshontsha ngoba phela ngizothi mina ngeke ngikuthathe ukuthi yabo kodwa isandla siyalula ngisho usho ukuthi yabo mfethu ngeke ngithathe le nto akulanto la ngeke ngithathe le nto leyana kodwa ngenxa yokuqaleka yearrest uyithuka wena usunula isandla uyithatha into usuyithatha ifoni yami wakho usuyithatha ifoni yami wakho uma yahamba yabo and futhi njengoba ngihlala naye phansi ngimtshentsisa la hey naye wabona uyiso elingconywana ngisho ukuthi right elingconywana yabo kunokuthi ngihlale lapha wa manje ehlala emalokishini gcina utshontshela ngisho umakhelwane ethi yavuka uma awu sekungena umakhelwane hawu sibani ngithathela ukuthi sethule ingubo yabo kwangamtshela ukuthi manje ngiyahamba ngiza la eThekwini ku right eThekwini wangibuza ukuthi eThekwini ku right yini ngathi hayi ku right noma kungekho safe ngoba phela abantu abakwazi yabo le nto le sebengathi sengakusukela umuntu nje sengaxhaphazela wena ngoba engakwazi wathi hayi ku safe ngathi hayi ya ku right wathi okay hamba ke ekhambeni kwami mina ke ekhaya mangiza la mangila eThekwini ngangidontunja ngangihamba sothi ngihamba ekseni ntambama ngibuyela ngibele isitimela ngibuyele ekhaya yabo kanjalo ngangenza njalo kanjalo wakhathala ngagcina ngikhathala phela nami yabo lonto le ngabona ukuthi hayi okay hayi sifana ake ngihlalele yalaleka futhi ke uthi ngilale yabo lonto le noma sengiye ekhaya akusafani njengaqala yabo lonto le yabo akusafani njengaqala sejabulela nje futhi noma ukuthi lo muntu umefikile ayibo into enjalo hayi ku right umefikile asikhona isigameko sesakwehlela lapho khona nithi niyoganga nishawe kabi noma nigaxele yabo mina mfethu ngifuna uqamba amanga mina ngihamba ngedwa yeah and futhi isigameko uma ngisenza ngedwa yabo yeah ngisenza ngedwa njengoba ubuza ukuthi asikho isigameko hayi igameko ikhona ngizenzile hayi ngizenzile asizenzanga ngizenzile abantu yona abathanda ukuzwa leyo yeah ngizenzile igameko uthola ukuthi isigameko uthi ngibalele nje lezi ezincane noma ngeke ngisayibala zonke mhlambe 3 or 4 igameko uthola ukuthi okay kamakhelwane mhlambe kamakhelwane abekho yayibona into le abekho mhlambe ukhi bawushiye ekhaya yabo bawushiye ekhaya mina ngiyakwazi ukuthi nguthathe lo key indlela thizeni ngihambe ngiyovula hawo lapho mase ngivulile ngivula odrop ngivule yonke into thathe lawo majakhe izinto engiyithathayo yabo into engiyithatha ngiyibuyisela ukhiye futhi yabo lonto le kwesinye isikhathi khona la futhi mina bethi ngangashawa khona umphakathi mfethu ukuxebula wenzeni ngithathe bethi ngithathe ifoni leyo foni engiyithathayo eyami nganami yabo ngiyokuthi wena mfethu siyazwana mhlambe ibhemeni nangu
ngithatha ifoni yakho yabo mhlawumbe njengokuthi nje ngihlalele sayichofa kanje ngiphumeleze umuntu engiyochama yabo shwi hambe ngedayisi ngibheme kanti uzobuya wena uye ekhaya uyosho ukuthi akekho usibani manje nasi sihambe nefoni yami yabo mhlawumbe okay hayi akekho uhambe kubaba wakho wena ufuna umtshela usibani manje sithatha ifoni yami yabo ayikubo ukuthi baba wakho uyangifuna ke hayi ngifuna futhi angangithole yabo uma ngithola angibophe nje bese angibophe hlale phansi angibophe wemfethu ngalala engaqhunya le nto kanje kwaze kwagcwala abantu mfethu wakhala noma mfethu wathi yini inkinga ngempela sengaze nimshayele ifoni iphethe kanjena nombhathi kwathiwa lo muntu usishontshele nalo usesho okwakhe i-TV yami libibhala lami kuphi ukuthi uthola ukuthi njengoba kubuza okunye uyakwazi okunye awukwazi yayizona into leyo shuthi phela uma ukuvuma konke uzohambe kuthiwa hamba yokukhomba kangizokukhomba izinto eziwu-10 ohamba nalo usho okwakhe kumele uhambe yokukhomba ngani uhambe mfethu ngasho ngathi wema mfethu kubuhlungu yabo kubuhlungu ngempela mfethu mfethu iyinkinga mfethu yonke mfethu iyinkinga mfethu angazi kodwa-ke bafethu ungakayiqali bafethu weke waboshwa yini mina mfethu hayi ngisengaboshwa uboshwa hayi kanye hayi kabili mhlawumbe kathathu hayi mina-ke mfethu ukuboshwa kwami i-shoplifting hayi into engishoyo i-shop okay qala nje ukuboshwa mina into eyangibopha ngaboshwa i-shoplifting ngaboshwa ukubanjwa nayo unga uphela i-shoplifting mhlawumbe kuba yilabo 5 weeks yabo kube into encane bakubamba kanjani ngoba manje kukhona umfana oke wafika la engicabanga ukuthi iyona nkosi ye-shoplifting esengeke ngezwa ngayo umfana obehamba eshaya ama-shoplifting izinto phela mfethu uyayenza into zikulungele ngeke ubazi bonke abantu abasesitolo abasebenza khona into engishoyo wena usangafika nje njengomuntu ozoyithengela uyiqhubela ikroli kanti uyangibona ayizona ngisho kanti uyangibona lento ngiyifaka emasendeni ngiyothi ngizinyaphuma so hayi ndoda uma yancane ekhoneni hayi vuvungu bayithola into ayizona ngisho hambe yewesivile mina-ke ukuqala kwabe i-shoplifting okwesibili kwabe ilontunjana kwabe ukuboshela iyona iwonga okwesithathu kwabe ukuthi ngagqekeza ekhaya mina ngigqekezela iStefani ngaleso sikhathi leso umana nobaba neStefani babehambile bemncwabeni mina ngavula ngendlela engivula ngayo thathwa icathulo zethana iStefani thathela i-oledi icathulo zakhe ngahamba ngodayisa etown zadayiseka lezi zobaba lo ubaba lo eze-oledi ngathi ngithi ngiyayidayisa okay zadayiseka nazo kodwa emva kokuflathela yami imoto ye-time yabo yathi mina ngavele ngabaleka ubaleka ekhaya ngibaleka esiteshini endaweni njengedolobha elincane ngabaleka yabo uma ngibaleka mfethu okay kube ukuthi ngiyamhlula yabo ngiyabaleka hayi avela dumisa imoto angikhave ngaphambili athumele nabantu yabo bavele bangibamba abantu yabo uma bengibamba abantu beqhama amaphoyisa yabo menzani nomfana lo hayi ufuna ubaba wakhe lapha yantshontshile kubo yabo so hayi ngena la evenini namanga niyathanda uthatha abantu mase niyababulala okay ngene evenini hawu ithama seliyaxayeka ne-oledi khona la liyaxayeka ne-oledi ukuthi hayibo kwathi kufika namaphoyisa lo muntu lo yabo amaphoyisa ayengekangena yabo amaphoyisa ayengekangena babezobuya nami nje ngikhomba izinto ngibuyele ekhaya yabo hayi baxayeka nje nami sengifika neveni papa hawu bahleni bo nangemumva lo hayi okay into ababenga-expectile leyo abafunelanga amaphoyisa hayi okay yazi kwenzakalani amaphoyisa hamba nethani kiwaphi kiwe ekhaya kuyobonakala phela la kwenzeke khona isimo ukuthi ngenze kanjani
and futhi abachazele mase beyambuza uyangibopha yini yabo la okay fika ekhaya baphuma amaphoyisa yabo lonto le yabone mase yabuzwa ke lo Stefano ucabanga umenzani ngiyambopha Fethu sibuyile njalo necasulo ze-OLED ezakhe ngayidayisela umuntu oyihambelana yabo engamazi yabo lezi OLED kwasho ukuthi ngidayisa komama laba badayisa onhloko yabo into ngakwazi ukuthi ngiyilanda yabo hayi athi awuyangibopha umiyane wezini yazi bese ungahlala 5 weeks mengaprocess yes Fethu ngabona ne-OLED lento eyenzakalayo aliyithandi yabo ngoba into ebelinga expectile evele yenzeka lathuka nayo sekuqhama amaphoyisa yabo ngoba indoda le Fethu ngize ngibona ukuthi OLED lento Fethu aliyithandi yabo lonto le mina ke ekhaya benginokufonela OLED yabo so siyafonela manjani hayi right hayi okay ngizofika lapho ngosolu ukuthi hayi bengibheka Mfethu ma hayi Fethu indoda ingafuni phela vele kodwa ibisebenza yabo sothi misebenza emsebenzini ingene ekseni uma mhlambe angifonela uthi hayi yena kube ngeza uma ngoba ithuba yabo lonto leyo bethumela bana sekhaya hayi okay hayi uyeza mfana sekhaya akuphatheleni yabo ngisho ukuthi mhlawumbe ngiphathele ama 200,000 agwayi yabo lonto leyo mhlawumbe nalokho okuncane kodwa ukudla ngingakubani yabo ngoba phela vele umboshiwe unogwayi ungenakho ukudla uyathenga izinto eziningi keep 20 yabo lonto hayi Mfethu ukuthi OLED hayi lithumela kanjani yabo hayi benginalo i-visitor yabo lonto le uma ufuna mina OLED okay it's fine thumela umuntu yabo lonto le lo akazi yabo ukuthi angiyabheka ila nami ngabona khona ukuthi hayi uma athi lento le ayithandanga yabo noma engekamtshela ukuthi hayi lo nto nje umkhiphe wena ngokubona kwakho lali wrong netime leli ukuthi likubopha hayi lalingekho wrong no lali right mfowethu futhi ngicabanga ukuthi lalizama ukukhanda futhi ngoba futhi lasho lathi yabo ngoba phela nalo vele lali sigebengu yabo lasho bese ukuthi yabo la ngimisa khona ngiyamqinisa and futhi uzobuya akakayi ukuyofa akakazofa yabo lonto le Mfethu ingasithela umuntu yangilimaza ethezo yangilimaza athi hayi uzophuma yena uzophuma yena kodwa ngeke ngizolana mina nokuthi angagwetshwa yabo ngizolana nokuthi angagwetshwa mina enkantolo mina into engizoyenza ngosuku lokuphuma kwesinqumo ukuthi kahle lo muntu lo nimenza njani uphuma ngesiphathi esandla somzali or samgcina futhi yabo lonto le awasho afika phela vele amaphoyisa ngani inkantolo uyinika address aconfirm ahambe ayikini aconfirm address umefika kini ke phela ngana yabhala aconfirm address lo okay uthi ahlala isikhathi singanani umfana yabo lonto le hayi mhlawumbe asho ukuthi hayi mhlawumbe akahlale noma 5 weeks mhlawumbe kubhale yabo lonto le bhale phansi ufike enkantolo walo 5 weeks inkantolo yabo ukuthi hayi yena hayi okay hayi bamkhipha kubo hayi axakile ngaleyo ndlela yabo lonto le shuthi bekukusho bekuwukuthi bamnikeni isifundo afunde isifundo kahle hayi ngoba bengamfuni ukuthi nje abasamfune ilento ayenzile kahle yabo ilento ayenzile kahle yabo okay ke fine ngahlala ke until ngaze ngaphuma ngeke futhi uphuma kwami ukuthi ngiphuma mhlawumbe angisafuneki ngiphuma futhi ngiza khona la engenze khona isigameko waphinda futhi angivulele izandla nibukana kanjani egcekeni asibukani kanjani ukhona lokho ukuthi lo muntu wangibopha hayi kodwa hayi vele mina engaganga hayi kodwa hayi futhi sengiphumile yabo hayi kodwa hayi futhi hayi basangithanda yabo lonto le Mfethu into ekanjalo ufike futhi nalokuthi lo muntu lo hayi lo muntu lo angijwayele angizali yazi lo Mfethu ngendlela enza kanje angizali ekubuye ufike ukuthi vele futhi mina ngaba yabo
zona ikhathi ngayiboshwa nje leso sikhathi. Ukulahleka kwezimadlana ezincane ekhaya uthe ngesikhathi uqala ukuganga ubuntshontshe izimadlana kwabonakala la ekhaya uthi o5 rand no 2 rand bayalahleka amashumi ayalahleka kodwa bebengakuboni ukuthi uyabhema. Yini emele iqaphelwa abazali noma kumele benze njani abazali mabebona lezo mpawu lezo? Ngoba ukube mhlawumbe basheshe bathola ukuthi khona inkingo eqalayo angicabanga ukuthi ngabe kulesigaba okusona namhlanje uthi uzophelela emgaqweni. Yini kumele yenziwe abazali mabebona izimpawu zokulahleka kwamashumi nezihlanu endlini ekhaya? Okay. Ukulahleka kwemali mhlambe imali ezincane. Yabo. Akusho ukuthi mhlambe phela vele impilo zesayifana yabona nto. Ukulahleka kwemali akusho ukuthi umuntu mhlambe sebhema uma ungabo into enjalo kanjalo. Mina ke into engayisho ke ukuthi abazali into engabaxwayisa ngayo or engabaqaphelisisa ngayo iba opheli nengane yakho umzali. Yabo. Uhlale phansi nengane yakho uyitshele futhi ukuthi yazi uthini mina ungangisabi enza kanje yini uyibuza ingane yakho eze uconfess hlale nayo phansi eze uconfess uyibuza ingane yakho ukuthi okay it's fine njengoba ke ukanje uyiwena ayikho isidakamizwa mhlawumbe into osayenza or ubhema or what ngoba yabona ungakhulumi kakhulu nengane yakho kuyinkinga ngoba manje kuholela ekuthenini ingane uzuyibambe late ukuthi khona isidakamizwa sisebenzisa. Kodwa mina ke into engifuna ukuyisho futhi isidakamizwa asikho isidakamizwa esingcono kunesinye ngoba ungasho uthi iyabheda kakhulu ngoba nampu utshwala khona utshwala nabo ebubabhedisa ngempela ukuthi umuntu wasidakiwe abulala amawindi kubo ethuya yonke into yabo leyo nto le kunezinto ezenzakala ngoba ugwayi uyawubhema ugwayi ubhema ugwayi bhema insangu emva ubhema kwensangu yazi kuyakuthi ngeyiteji ngoba mina bengibhema ugwayi ngabhema insangu kwaya hawu sengibona sengena kule sidakamizwa kanje yabo into le ebengingayitshena nokuthi ngingene kusona yabo. So uma umzali ukuze ugweme ukuthi ingane yakho ingangeni edakamizweni hlala nayo phansi uyibuze ube open nayo mawukuthi uyabona ukuthi khona isidakamizwa esisiqalile or ugwayi luzi zama ngazo zonke indlela umzali ukuthi mhlambe uyizamele usizo thizeni ukuthi uyigobe ingakafiki kulezi zini ngoba njengoba ebhema ugwayi ebhema insangu sangabo uzodlulela angani kade ebhema ugwayi wadlulela waya kwinsangu uzodlulela kwinsangu uzoya kusiphi okay uzoya kusiphi uye ungene manje yabo uye ungene nalaba ingane lezi ebhema ephuza yini lamancika amancika incika leyanto leyana iyabheda leyanto lana ngoba manje mina engikushoyo nangibuka kwami yabo nangokucabanga kwami leyanto leyana okay inogift kodwa igcineni ihambe ikubhore engazuthi ungabhema noma ungabo lento lena leya ngoba phela kuhamba ngama-level and futhi manisuke nabangani nihleli nixoxe niyasho ukuthi bafethu yabo musha inceke mhlawumbe washaya nedamu lewonga banami bhema uthenga ibhadi yabo leyo nto leyo njengoba ngisho ukuthi uma umuntu khona umuntu ongena esidakamizweni ngokuthi kade sixoxa thina awo leyo nto leyo kade sixoxa thina awungifakelanga lutho ukuthi hayi mibhema kade khona ukuthi kade sixoxa thina ukuthi yazi mfethu kanje yazi mina ngizofuna ukuzwa ngizofuna ukuthi ngikuzwe leyo nto leyo
yeah wemxolisi awubuye kusasa kunembuzo engifuna ukuthi usiphendulele yona bengiyibhala ngoba ade sikhuluma nanokuthi ngifuna ukuthi mawubuya ungabe usasikhela phezulu ukuthi awungantshontsha ngenza i-shoplifting ngaboshwa ungasitsheli ama-details ukuthi kwenzeka kanjani ukwenza kanjani wena because sifuna ukuqaphelisa nabantu ekugcineni ngayo yonke lento le ngicabanga ukuthi kuzomela ubuye kusasa for u-part 2 u-part 2 so nina bendlondle nophapha ekhanda mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngalesi siqephu le oyethameli how I ended up in drugs okuwuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele MPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani bona ezidakamizweni lokho siwekwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngezidakamizwa ngakho ke siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ukucindezela wakhe ibheli kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu esisiphosayo izoqenqeza ocingweni lakho ukuthi mawungena phakathi bese uyitholela isiqephu sangalolu suku bafowethu i-page iMP Mkhize B lika Facebook lizovalwa sebengisendele lokhu abelungu notifications siyacela abantu behambe beyofollowa iMPTV1 page on Facebook okuzoba ipage manje sengizoposta kulona iqephu ezincane ukwazisa abantu ukuze bezokwazi ukuthi bezobuka iqephu ngapha kwi-channel yethu iMPTV1 siyabonga bafowethu ngokwasekuhlelo uhlelo luyibophezele ekuthenini luletha abantu abazokwazi ukuthi bekhulume into ezokwazi ukuthi ilekelele izingane zenu ukuze zigade ngoba kuyavela ukuthi most yabazali babona sekulate ukuthi umuntu useyidakamizweni esesewungene ningasekho kumnqanda so ihlelo njengalolu elokuthi bafowethu qaphelani mawumzali qaphela uyihluphe uyilandele njengoba esho umxolisi ukuthi ubaba wakhe ukhuthuza umuntu okhuthuza yonke into oyiphethe yini khona la kumele uzalo ingane ingahlali nobhakha onewunga endlini ungazi ukuthi ingane iseqala iwunga izo zonke izinto lezi sukumani mani ngabazali uhlelo nje olakho lokho mina igama lami ngoprofessor Mkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi sangcenga